Jesu Kristu inkosi. Uso wako umsebenzi libajaze kama yako. Uso wako umntwana nje ulahlekile kodwa umuntu uzozibuza ukuthi kungani ngizosinyambonga ukuthi umangithathe semncane ngifuna ukuyothola umangithatha kodwa ngiyabonga ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhule ngibe ngalo umuntu obesebenza ngezandla. So nami-ke ngakhula ngisebenza ngazo izandla ngiyisebenzisa. Ngifunda wami esikoleni bengihambe ngibamba amatoho. Ngisebenzela abantu ngawashela ngithole leyo mali engiyitholayo. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu sengize ngibanga. Ngibonga umema uMntambo waseDante bengimsebenzela uyo angivala ekhaya. Bengiyisehlathini nje ngihambela. Ngingamazi uNkulunkulu ekhaya bebeye enkonzweni ngingumntwana evalelelayo mina ngingayingeni nje indaba yokuya enkonzweni kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Kumina ngingabhala bazalwane kodwa ngizothi nje qaphela. Befunde Free State bengasebenzi kodwa manje wa-apply kuma-assistant uthathiwe babiza ku-interview basamisiwe-ke kodwa kwamanje kodwa ngokuthi inkosi uJesu ikhona ngiyethemba ukuthi uzosebenza. uJesu Kristu inkosi. Ushilo ukubani
Jesu Kristu inkosi.